Ngabana ntambo sisike. Hayi ngicela kumnikazi wayo. Abasela ntambo abantu sebevela kodwa le akuyovela baba yakusiya. Hayi kunaba bakhona ntambo la. Dale ekhaya le. Mama wentshontshe ekhaya, wentshontshe ekhaya. Wentshontshe ekhaya. Intambo ixhunyiwe lezi. Namatanda kushuba. Akade amathatha bade ntambo bade yabo. Bade yabo. Basho njalo nathi amathatha isona. Siwana ntambo lapha bade ntambo ajale. Ubona kuzimanya zidula. Unisukodzame. Anomisiga tengeka la. Uzanda kwa yebo ishaya bosha wala. Ngibona bomado. Ayeke ngapha ayiphenduka hayi sekusiphelile. Hamba lapho umzovala ekhameleni uyokushutha hamba lapho uphelile wamka akeze bakuphumula zodwa kana phala kusanani unisana ngiyama umuntu wazaya Ishayita moya tena muwaenda. Mboniseni kodwa fanisondele ukuzobona. Uqathi yashuthwa la dweba la ingoma. Mana ha. Hayi mana ungamuze ekhaya. Unakhona nemishashaya la. Yena nambeza. Mbeza lo. Mothelo umuzi nami ukuthi angibona. Hayi ubona umbese ngibaqhuba ikhaya. Ikhethalele. Awuzoqedile manje. Hayi nomsuka uqhubeka vele uqedile uqhubeka. Aseshona. Mama, wena nakuyo umbese. Soqedile ubona ke wena nangazi. Kodwa ngizozama wasela mutshala la. Manje. Hayi wathi umntwana. Ngekana umlalazo. Ale tomonye. umlalazo Wethapi. Kodwa kuye ngasho wathi imbeza yilona nathi ukhaya. Umlalazo nawo, umlalazeni unawo umlalazo ngothi ukhaya. Ngiyani manje? Ikhetha lolu mbeza. Inkomo yathatha inkinga uma usayetha. Noma umbeza ubuhlungu usuphathe nendawo kwangcono ubona kwami. Ikhetha lolu mbeza. Ayizwa manje. Aluloli. Ngizamile manje. Hayi awuzama uloli. Awumayi laba mangithi imbese ijuli bathi hayi ikhali westore. Estolo aploro phela estolo. Ayino mashayinisa nje bona. Ilo ngithenje lokho mashayinisa. Baduka abantu bahamba straight nabagwele ngapha baba le. Bayitshela ukuthi kuyashuthwa noma kuyagodwa. Nawe bona ibhizanyana ngathi. Ngamhlaba babaza nje kuhamba abantu abagoda lapha. Ngenzeni? Awenzani ngenzeni mina? Into usindisha. Wena usejabu uvidela zimathu. Kujela zona kama khaya. Umazo washa isize kwawo ngithi ufuna ukuphuma lapha. Madu sonde duzo amakhekhe. Umsize nje mina ungikhipha. Hayi
Usune-DS manje. Yona lo TV Phithiza phansi. phela ngifuna ukuba ne-DS. Wenzani? Uzubone lo channel bani le bangena kiyo. Enzani impela lo ufuna ukuvela Wencane angifuna nto ifoni yami ngiyaxosha ukuphuma. Nansi le nje kunawo ke lawo mfona atheni lapha. awasekho kwalapha. Hey mama wabona msona. Ujazani. Ya, yuko lezo. Ukhela ngithi. Sifanele akhiphe namatsha akhiphe. Ya, kuslo. Mayinga ngene uthini ngomnye umunye. Ekuzane kanje. Bakundile manje. Wabaze manje. Ungenisa umfafo. Awazi ungenisa. Hayi awazi ungenisa umfafo. Imbazi ifuna amandla ndoda sebenzisa amandla. Kanti manje njimela ukushadi. Ngingajimela ukumelana nento ezendayo. Ajimela mina nento ezendayo. Akhuluma usizo wami ngomfana. Kutheke ngamabo. Lapho noma lathola habezo nginde ubona umuntu ophatha pheza ba lokho rasa akakazi ukuhamba basazoya izandla mungathi phuluthona akungasayibonanga Okay, John.
Wazi ukuthi ayikho. Wathi bangena esitudio ngizosheshe ngikhava futhi yakuyibata sesitudio. Nasesitudio. Wanjani? Nazo studio bayidle imali. Akayidla imali yasekhaya. Bekufana iviki liphelile imali phelile. Kade ngane ngatholanga ngisho amateki. Aqala ukudla imali. Kunjani ke? Ebisi ngakuthenga umswani phana noma uyothenga. Akesiphinde saphansi manje. Sithe khona lapho bese nithi Isiphinde saphansi manje. Kamzala ume ngale mbuzo yakho lo usibhevu lokho eqhubekile. awungibambelele. Mina ngizothini? Kushodana kwengahleli ethumbu. Asiyukuhlela. Asiyukuhlela. Hayi ukuhlela. Awukhali nje kwesibili lana sibona safuquza umhlungu kanje. Check ngicela ungibole wengqondo khona banke. Ungakhuluma lekusese airport. Uzikanje? Uthaka la Umpone kitchen. Isikoti yini le? Oh, umthaka. MC. Ubuye nengwebo lapho umalume. Breaks again, Don. Breaks again. Oh, what is this? Yebo, nomqombothi. Kukhona konke.
Betha ukuthi ukukhombisa ukuthi yenziwa njani ayilande ebhuthi. Anda mfowethu lapho canda impela nje shaye imbaza ayikabi. Aligobe iqolo. Landa khona uzobona kahle. Kokho ngichaza ngoba akayisabi ikhamera gogo. Hey. Ngithi nizenza ukuvashela udaya ngifuna nangana benzi uzongiqedela nami. Yikho nje usuphuma nomkhaba uzoqeda inyama. Dawu. Ayiphumele. Ngibona umese. Sirude wathi siyasibuka. Uthi senzo umole umese. Akusiyo phela icorona leyo. Iqhaka baba. Corona le. Iqhabaza wena. Ngayiqondisa singayiphala. Sibonela. Just uthi mayingavaliwe la iyazehela. Ngasigciniwe. Hayi unayo. Kwashilo stick le bone. Sebalekile. Hey.
Pega, me boni pabo. Ai. I think look on dressing. Aibu, sa iPhone. Una chareta. Ciao, tenamo. Kale chareta. Una chareta. Unyanko. Zahawe. Kama ikasi. Right. Ejira kusonda kule kweli. Matengini. Ya, ujapile di kon. Ratajo.
Oh, it's what you please. You the Baba was quite a little Baba was in the way.
Kubeka phela uma endaweni eyodwa. Ufuna ukubona ukuthi uphuma angayijikjela ngapha. Uyalibona? Hamba lapha ezweni umntana wami.
Kade shona sekuseni. Siyayivula mfana. Ngcono kube he ulinda uthi sibe sinika amaqatha fithi. Siyayivula manje. Ungabusazama nje la. Ngibona seneze ngakho. Oh. Oh mama. Ile ekhaya. Asiyashona. Asifuzela sisi. Hayi, lalela. Sifika lapha niyofika lapha kwakhe. Lokhanya. Ngiyacela ngikhuluma. Banana gogo. Ukhona umama wabo abantwana wabo. Uyophuma kude kangaka. Ukhamba ngabo kubantu. Umfazi ubesadla ukotini. Ha! Hayi, ngicela na